Decided to declare the Nelson Mandela Bay Metropolitan Municipality as a coronavirus hotspot. Njengoba loMkhandlu usuhlonzwe njengonesibalo esiphezulu sabantu abahaqwe iCovid-19, uMengameli ube esebeka imigomo eqatha yeLockdown engeziwe. The hours of the curfew will be from 10 p.m. and 4 a.m. This means that, except for emergencies, no person may be outside their place of residence between these times. uMengameli wezwe uthi sekuzoba nemigomo emisha elawula indlela abantu abaphuza ngayo amanzi amponjwana kulomkhandlu dolobha. Uthi ngisho ukuphuzwa kotshwala ezindaweni ezivulekile njengamapaki kumisiwe. The sale of alcohol from retail outlets will only be permitted between 10 a.m. and 6 p.m. from Monday to Thursday. uMengameli akagcinanga lapho uthe komele ukuthi uma ngabe abantu bebehlangene ndawonye emgcwabeni uma usuphelile kumele bahlakazeke bangami babe zixongololo. All post-funeral gatherings that are now regarded as after tears parties are prohibited. Njengoba kuyisikhathi samaholide kaKhisimusi nje, umthwalo usobhokweni kwabaningi balibhekise ezindaweni abayochitha kuzona amaholide. uMengameli utheke ukufuduka kwabo beya ezifundazweni ezehlukene ngenye yezinto ezinomthelela ongemuhle njengoba kunqandwa ukubhebhetheka kwalolu bhubhane. Ukhale kakhulu uMengameli wezwe ngokungaqokwa kwezimfonyo wathi abantu abasahlambi izandla ngezibulali magciwane. Umnyango wezempilo uzokwandisa ingqalazinda yayo kulezi ndawo ezinesibalo esiphezulu sabantu abahaqwe yiCovid-19. NginguCalvin Dludla wezindaba zeSABC.